ngishayika. Uzimu wethu. Hafu umuthi zimu. Hafu umuthi zimu. Olintelezela. Olintelezela. Ungashayikani ucabanga Uzoshayana. Yabo mfowethu. Uphunga lenta lona sanibona sakwamukela mkweli lapha ekhaya kuhlelo imizamo yami. Uyayibona lento le. Nibekela uphunga lenta isidudla sendoda sithombe siyafofaza nomtshelo kwami bafazi baningi inkuzi yempongolo. Angihambe ngedwa ke namhlanje ngeke ngibe mude. Ngihamba nobafu khohlwayo lo. Hamba nobafu lapha bathi ulungela. Le enkandla mfowethu awubingela ababukeli. Babukeli. Ngiyabingelela emakhaya kuzo zonke indawo lapho finyelela khona lohlelo lethu. Nibingelela ulungelo umfowabenya phansi enkandla. Umgogoza abantu obhengela ehlangene abhengela into abangogo. Umfowabo nadla amandulo. Yeah. Umfowabo wadla ngaseqolo kunye ngoba bathi uzobe banakho umhlanje bazongatafula amasovasha. Bafowethu ake ngiphose kuwe mne wethu. Kusho ukuthi bafowethu njengoba kunje namhlanje konakela impela nje umfana ofisa ukuba intombazana. Simphathele insizwa lapho ithi sifuna uqoma eduze lendoda ngoba manje akazi ijona makhelwane. Uyayibona lento leyo. Wesikhenqe. Mfowethu. Uyaphila mfowethu? Aqondile futhi manje akini. Ngiyajabula ukuba ngokuqala nje nga. Hayi nabona mfowethu. Nami ngiyajabula ukuyibona inkaba. Ngicabanga ukuthi lokho nje kuyisipho futhi. Bafowethu lesizwa iyokuqala nje kulolu hlelo lolo uhlelo imizamo yami. Uyayibona lento leyo. So siyajabula kakhulu ukubona ubafo nokuba naye awuthi ke ngibambe impela nje ithanga. Uyayibona lento leyo. Mfowethu sacela mfowethu uthatha ithuba ubingelela ababukeli ekhaya. Sengifuna uqonywe eduze angaze ngijule lo makhelwane. Angaze. Bafowethu bingelela uSkhenqe usengifuna wabiya le nkandla kwesabashezi endaweni yaseyintini bafowethu. Ngiyabingelela nje kakhulu bafowethu ngiyajabula kakhulu ukuhlangana nezinsizwa lezi ekhona lana abafowethu abenza umsebenzi omuhle kakhulu wokuthuthukisa thina baphinde bayithuthukise nabo. Ilokho kubalulekile kakhulu bafowethu sijabula kakhulu bafowethu. Right bafowethu ngicabanga ukuthi nje manje akukho uphosa amaseko webhuti. Mfowethu. Kahle mfowethu awunabe nje ubani uSkhenqe udila ngani uSkhenqe? Yini iSkhenqe kahle? Ya nje mfowethu uSkhenqe igama lami ngizoqala ngichazele igama lami engaqanjwa lona ekhaya ngisemncane kakhulu mhlawumbe ngineminyaka u5 ngoba nami ngisakhumbula ukuthi kwakuyimunya kodwa nje ngihlakani bese nginegama nje okuthiwa uSkhenqe. Abanye bake babuze ukuthi awigama oyiqhambele ngokusucula noma igama olithola ekhaya. Cha igama nje engalithola ekhaya siyabafana sinamagama nje okudlala. So igama nje ngalithola ekhaya uSkhenqe umfana nje oculayo la indimeni kaMaskandi. Sebekhona abangaziyo basekhona futhi abangangazi. Bazokhumbula ngifike ngo2020 emculweni ngenze i-album lapha inecustomer place emveni kwalapho kunengoma ethi boshiwe ebinokudlala kakhulu kweminingi umsakazo bese kuthi ngo2020 ngenze i-album la isocial ami ngo2021 kwase kuthi kulonyaka ngenza i-EP la ebinengoma ezu2 France City. Bafowethu ngicabanga ukuthi niyazwela ukuthi bathu uSkhenqe mfowabiyela phansi le nkandla kunjalo bafowethu. Ukuthi sacela ukubuza mfowethu ngicela ukwazi impela nje kabanzi ukuthi leli gama leSkhenqe waqanjwa ubani kwenze njani futhi nakhona umuzwa wena ngoba ngiyazi ukuthi leli gama ngathi uthule emncaneni sho uqala ukuba insizwe usemncane wena noma ngehla lapha ngifakazi lapho nami ngithi impela ngimangikhumbula kahle ngithini ngiqala ngihlakanipha bese nguSkhenqe igama lethi senzo lasekhaya noma ngizothi igama laliqanjwa umalo igama bengingasebenzisi nasesikoleni benguSkhenqe nje ubungathi lona igama lami liyi-ID. Okay kunjalo mfowethu abantu abaningi bayazi ngoma yakho angithi uyazi ukuthi kubenzima ukuthi waziwe ngesilungu bathi urecognize yabo lento leyo kuye kwenzima ukuthi abantu bakubone bakurecognize kodwa manje into engiyishoyo efuna ukuyazi mfowethu ukuthi le ngoma yakho le esikhuluma kanje manje sengifuna uqoma eduze mfowethu ukwakwenze njani uzibhala le ngoma le ngoma le mfowethu isikhathi esiningi njengami noma ngeke mhlawumbe ngisho ukuthi ngayibhala ngento eqondene nami kodwa uma umfana
empilweni ufuna uyaluze ezinye izimo empilweni ugcina uqhelelana mhlawumbe nomuntu obambisene naye yabo ugcina ubona kwesinye isikhathi uthi khona ngathi ngiphuma ngiyochitha amanzi ngibuye emlomo sengisula umlomo so ingoma inomyalezo kanjalo ukuthi kumakhelwane nje ukotelela othangweni nawe uthi awuvele wenza ubuye bafethu ingoma nje nomyalezo kanjalo bafethu uthi sengifuna uqonye eduze akaze ngijolele umakhelwane webut mina ngeke mfowethu ngize ngifunde phansi njengoba ngibuza nje into efuna ukuyazi le ngoma ukhiphe nini ngikhiphe ngawuthi inenyanga yona webut le ngoma indlela ehamba ngakhona manje mina bengazi ukuthi icula wena inamba yakho kade ngaba nayo manje thatha ukubheka nje lapha efonini yami kade yakho inamba kodwa manje bengazi yakho le ngoma ngathi ngena ku TikTok ngelanga bona abantu bahlanya ngayo le ngoma leyo yabona nto le abantu bakomedi phela uma unomuntu okude kunawe sekuba nzima asimqaphe ngeso lokho mana mfowethu njengamanje le ngoma mhlambe njengoba isingenile ebantwini nawo abantu sebeyakwazi njengoba no music video wayo usuphumile mfowethu le ngoma lena usuke waqashwa kunjani kodwa ngapha ukuqashweni angeke ngikhuluma amanga ngeke aba nomdlalo nje eThekwini la ngiyoqala khona ukuyiperforma khona so abantu bakhombisa ukuyijabulela kakhulu so njengamanje ngiseyinhlelweni zokuthi ngiphinde ngibuyele futhi eThekwini siyoyilauncha lapha kaMashu so umsebenzi njengamanje ngisawubamba because njengamanje sibheke ekutheni vele sekuza ama festival emicimbi njengamanje so kuyathembisa ngendlela bakhona sebengithintile ukuthi hayi siyadinga kuba nawe emva kwesikhathi esingaso kufonela sizwe ukuthi udinga into engakanani kwaMashu uzobe uyilauncha nini lapha ngizobe ngilauncha lapha eTole kaShenge i-date besisahlelela khona ukuthi sidede manje uhamba wedwa ngizoshiya ndini so hamba so right webut mana mfowethu uthini kahlahle laba abantu abahleli emcimbi uthini kubo imessage yakho ithini kubo labantu abahleli emcimbi njengoba usudumanga ngakwazi impela nje ungabona umuntu esazopha mina hamba ngifuma wonke lo uhlanya lo ogcwele ngoba umuntu ufuna ukuphuma lenja kusho khona ukuthi uyaphambili lo muntu so mfowethu uthini bahleli emcimbi cha bahleli emcimbi bafowethu uma uza umhlelo omcimbi okwasebenzisana nami before uyakutshela ukuthi hayi usikhanqe ufika 7 ngiyasebenza bafowethu umsebenzi masifika stage sifike siwe nomsebenzi nabafana siwe sihamba nabo ngeke uzuyisole uma ukhiphile imali yakho ngeke uzuyikhalela so nje abahleli bemcimbi abasifonele basibhuke siyabathembisa ukuthi lokho abasuke bekudinga senza sure abantu sibashiya bejabule bafowethu hlala neduze uSkhenge uthe nibafonele yezwa lento leyo inamba sobuya siyifake ngicabanga ukuthi iyavela lapha escreenini kodwa manje webhuti ngizafuna ukwazi mina ngizokubuza nje into ezimali into efuna ukuyazi kakhulu ukhona yini mhlambe emculweni umfana zohamba nje ngesigaba ukhona yini umfana emculweni ngoba phela uMaskandi masithatha ukubheka uMaskandi umculo wensizwa and kwathi ukuthi uMaskandi ucula abantu abangafundile abantu abanaleyo nto leyo ekhanda kanti ke kunjalo yebo nto leyo uMaskandi siyawazi la osuka khona uMaskandi njengoba sizinsizwa uma yena insizwa ngekudlala uMaskandi so engifuna ukwazi mfowethu ukuthi ukhona yini umfana oyofikisana naye engomeni mhlawumbe hayi mina akekho umuntu engifikisana naye akekho umuntu engifikisana naye bakhona mhlawumbe labendimeni abake babe namagama mhlawumbe afika kimi ngabe imali kodwa ke hayi ngokuthi ngikholelwe ekutheni umuntu maye nenkinga nami ufuna eze kimi akuqona sihlangane nje sikhuluma sikhulumela kube ukuthi inkulumo iyaphethwa lapha iphethwe ngendlela iphethwa kodwa singakuthathi ngoba umculo siphilisa ngawo abantu ngathi siphila ngawo so asingawumushi ngalo ndlela njengoba uthi nikhulume ngafuna ukukhuluma ngale ndlela ka Mdumazi ekhuluma noNjoko lapha uthini kahle kahle bafuthi bakuthiwa umuntu bawunenkinga naye uyakuyena umtshela sibani bani njengamanje la nginenkinga nawe ukuthi kunento kanje yabo sekungaxoxwa ngaleyo ndlela mhlawumbe oyisho nawe nami engingaya kodwa kusokuyilokho ukuthi nikhulume manje nenkinga nibona njani nikwazi ukuyilungisa ngomlomo ngidlule kwesinye isigama uthi ufuna ilungiseke ezandla ilungiseke ezandla so ngichaza lokho ukuthi umuntu uma unenkinga naye uyabuye nikhulumisane naye uma sile nje phela mawonje hayi kanjalo iqale kulonyeni iqale kulonyeni webhuti Skhenqe mfowethu ake ngibuze la mfowethu nami ngibuze nje
lokhu ufile emculweni ngamaskandi mhlambe zikhona ingqinamba osuke wahlangabezana nazo engazange zikuphathe kahle noma konke nje usafile nje yonke kulayini kuyahambela nje umnandi kunje bafethu angijabule ngamaskandi avuqama la kumaskandi akhona ama challenges akhona but akusuke ngafuna ukuthi mhlambe kube ama challenges wena uzogcina mhlambe ucabanga nokuthi umculo uyawuyela kanjani akhona ama challenges ukuthi kusuke kufuna ukuthi nawe uqine kulento yenza ube neshow futhi yakho so nami zikhona mhlambe ingqinamba ezithile ngeke ngibana nazo nje ukuthi mina kumculweni akaze ngicabanga ukuthi ngathuka yabo kodwa bese isikhathi eyikhona into okumuzi ukuthi yalo muntu lo mhlambe omunye nje ngenkulumo ethile nje kuwena uzi ukuthi yazi ukuba mhlambe mina nginawo lengqondo ukuthi umculo ngiwenza for ukujabulisa abantu ukuba ngaba umunye umuntu mhlambe ngabe sekukhona nami umuntu engithi ngiyancabana so akhona ama challenges bafethu kakhulu okunye ebeke kwenzeke benginokuthothi ubizwe emcimbini ubizwe umhleli omcimbi mawufika emcimbini unikezwe inkinga stage manager uyayibona nto leyo yabo akutshela ukuthi mhlawumbe manje ufuna ukudlala abantu abawu2 phambi kwakho abuyeze kuwena indoda khona abawu3 esicela ukubachuphisa la yabo so bengikade nginaleyo nkinga leyo abantu bengangazi kodwa njengamanje ngathini akusenziwe bafose khuza lento leyo njalo uyabona nje ilist mikhona uhlelo lomcimbi uma ngabe kuhleliwe nami ngiyadibana nalo nto leyo ngiyengaphatha umcimbi mina kwezinye indawo ehlukile noma ngisho likele uthola ustatement manje ustatement usefuna ukungibusayo manje ku-MC mina ngiphethe ibizwana lesimisi mina ngathi khona lo uyabona sona sethu bona islo uthola ukuthi nje manje ngimina MC uyabona nto leyo ngiphethe program uma usafuna ukutshela ngeze njani manje yabona nto leyo ngiphethe program lento le bafowethu aniyekene ungabi professional yikuba lento ebizwa isingisi kuthiwa ibarbarian uyabona nto leyo so uSkhenqe ayibona ngibona umbombo kathi right kancane kodwa noma awubona ngidlula ngawubona so bafowethu ayimela nto leyo mfowethu engicela ukwazi ukuthi le ngoma ethi semfisa uqoma eduze zingaki album noma iphi yipi lapha kunengoma ezu2 okay kunengoma lapha ethi France City ethi noma ngiphula inhliziyo emjolweni la ngiyakhona so yiyo enye ingoma futhi naye ephusha kakhulu bese kuzoba nayo le ngoma lethi eduze okay mana ake siphume nje lapha emculweni ufuna ukuphuma impela nje la emculweni uSkhenqe mhlambe ungabonayo inkosikazi ngoba lamasihamba siqashiwe lapha kuke kube khona idwedwenyana yabolondole edlaliso owesavana lapha phambi kwethu uyayibona nto leyo kube khona idwedwenyana lapha manje ufuna ukwazi ukuthi ngabe uSkhenqe yena ukhona yena unkosikazi maqondana ngikhuluma ngoduso ukhona cha iqinisweni lapha angakathathi nami ngisaba ubamba la ngibizwa khona kusho ukuthi uyavale ngisayitohweni ngisadongoza okay uyafuna le video kethi tunakada sefeba akaqali ma kade hayi angakathathi bafowethu okay so bafowethu njengoba nimuzi uSkhenqe akathathi intombi ke zingasabi ukudlala lapha ngwaSkhenqe ngapha nje ama-CV eqashiwe mbona thatha ufuna ukubuza mfowethu ubhuti uSkhenqe bengifuna ukubuza la mfowethu ukuthi nje mina ngisumfana ngisemncane nje ngiyafisa ukuthi mhlawumbe ngingene endimeni zomculo amaskandi yabona mfowethu mhlawumbe njengobhuti oseke wavela kubantu wababona abantu ukuthi kuhamba kanjani mhlawumbe yipi advice ongamnika yona mfowethu umculo kamaskandi noma ngizoshintsha umculo into yokuqala kufuna wenze ngothando uphinde wenze ngesiphiwo mina mangikhumbula kahle ngifike eThekwini ngo2019 ngangisebenza kwenye company lapha ku Melpro so lapha mina ngithi ngidonsela ujeke la unamakhathoni ujeke ngibe ngiyiculele kube khona lafikayo kube khona umuntu ozoqhamuka ukuthi ubeyidlulela la even laba babasendiya ubekwazi ukuyizwa into engiculayo ukuthi hayi lento iyona uzothi why ungarecord ngabo so kwesinye isikhathi kufuna ube nesiphiwo uphinde ube nothando ungawenzi ngokuthi ufuna ukuphoqa abantu ngawo e-India mfowethu uphesha kwelwandle mangithatha ukubheka e-India uphesha kwelwandle wena before ulokhunja
uye studio kuyo record waqala wavunywa ngamanje abantu baphesha kwelanje bengisabuza lapha ngojive azimniki yeah not usijive ngahlahle yabo lonto le so bengisathi mina njengoba wena uqala ukuvunywa ngabantu baphesha kwelanje before ucula yazi mfowethu umbuzo wamlele ekuthenini mina before ngaziwa abantu laba idlanzana engaziyo ngatshelwa India mina lathi ngibone utrend awuzama udownload TikTok bengawazi TikTok ngalesi yabo so ezizinto zinokuyithatha kancane bengibuza mfowethu ukuthi umuntu mina engimbhekile njengamanje onokudlalela phesheya kakhulu ngiyababona labo Khuzani beDubai ngapha lo ngesidlo khona semali no nalabo abanye kodwa ke manje ufuna ukwazi ukuthi mfowethu wena isifiso sakho singakanani ngalamazwe ngaphesheya kwelana yeah but ukhuluma ngeqiniso umculo uya-connect unga ukuthi mina ngasuka la ngiyocula isiZulu mhlambe eIndia but umusic ngisho kuthiwa mhlambe kwesinye isikhathi into mhlambe umyalezo wengoma nawuwuzwa but uwizi ingoma ukuthi imnandi ngoma so nami nginaso isifiso kakhulu sokufinyelela kulamazwe ngaphandle nomsebenzini wenzayo ngokwethemba mhlambe kugcina kwenzeka mana mfowethu sisalapha nje ekuyeni phesheya mina ngedwa amila ke ngindoda ethembekile akho iqiniso nje ngibeka njalo njoba ngiyophungale nje kune video la ngangayibona mfowethu angisazi ngiqala nini ukuyibona kodwa ngayibona le video lena lo bhuti lona khona ubaba ukuthi uNavigator lo bhuti lona ukuthi uNavigator wathi labafana basafika emculweni in bathithiza noma benzani bebona ngo elapho la khona uSkhenqe laba khona utheni ngaleyo nto wena yafika kanjani kuwe kwawenzeka ngicauthi kokwenye ya TV nje ephushayo online so kwakwenzeka nje ngeThekwini hayi ngathi ngithi ngabona kuqhamuka ivideo nje umfowethu echaza ukuthi kunethi ithanyana nje ikhona cha lokho ngakuthatha akuzange ngiphathe kahle azange ngiphathe kahle kwathi ngilapha khona indawo uthi iseLondon lapha kaMashu uSicebo wenza umcimbi lapha akungahlangana nensizwa ukuthi umuntu uma uphela uzombona evela lapha kwe-screening la uthuthi yabo awule ndoda ingizwe ngithini phela mhlawumbe nabo navigator abantu esike sibabone nje bafunini nabo sibazi ukuthi awunavigate uyacula so afika kahle ayingaze ngithi ngilapha kwaMashu eLondon ngambona awungayibona navigate ithoyizanyana awayibona insizwa ngithi ayithoyizanyana ayisaxoxa saxhawulana nje insizwa ngithi yabo Kabela. So bafethu ngathatha ukubukela ngoba ngathi wathi omnye noma ebuya ngathi awunavigator uhlanyelwa khona lalo. So mase ngibona hla insizwa hayi ukuthi wayenenqa nami mhlawumbe nje wabona sika ukuthi bakhona abantu abakanje phela yabo. So angizange ngathi mase ngibona bonke indoda eyikhululekele ngenalutho yabo. Kuthena liziyenze lutho. Okay. So ushuthi ngezindlela yawo ngabafela amandla navigator mawuthi ngiyenza lutho. Okay, ungawuphendula ngizokushaba nje imibuzo emibili. Kwase kufika kanjani kuwe ukuthi ubone navigator esethothobela lapha kwamkhulu 3 seconds emabhilazi? Kwafika kanjani kuwe ngoba nayo ngathi kwamnyama? Usho ngana nje ukuthi hayi ngizomcela. Ngathini isenzo nesenzo senzayo uyavuna ukusukutshalile. So nje ngalama video ngabona nje hayi ngabona ngathi ngoba vele umsebenzi wakho uthi ugadla abantu ufuna ukuthi abuye athole nezithelo zakhona na phela angazi hayi so mfowethu okay wena njengamanje uthini ngabafana abasafufuza abangaveli kubantu abafana abasafuna ukuba negama kubantu abafana abafisa ukufana ngoba nje manje mfowethu ungayithatha kancane uyabona nje mfowethu njengoba kunalento etrenda ko Facebook ethi makuthi nawe ushayile ngeZion nawe umunye uDJ ngoba manje isonto lihamba ngaphandle kwalento eligulukulo yabona isigaba system yakho system yakho nasuthi nawe umunye uDJ so nje manje ngithi kuwe kunabafana abathi mabibu kuSkhenqe bafise bazi bangalala abafana basiphatha iginqize kuse bathandaza uNkulunkulu wabo mhlawumbe bakhule kushembe obathandaza usomani phela nje indodana kaMaria so wena uthini kuwo labafana ababhekela kuwe okuyibona abasakhula emculweni mosikhathi no nje mfethu ngakudlulisa kubona ukuthi
abasebenzi. Yeah. Emculweni kuyenzeka ungakhipha ama-album awu-5. Ukhipha ama-album awu-5. Thothi nje abantu abakwaziyo bancane. Kodwa isikhathi mase sifikile umndeni. Kodwa isikhathi mase sifikile uthola ukuthi nje uvela ukhiphe i-single track eyodwa. Udinga njalo. Iveli i-trend same time. Yabo. So abasebenze nje ufuna usebenze. Izinto uma ubona ayihlangani qhubeka usebenze kuzolunga. So lezi indlela usho ukuthi akekho umuntu odumisa omunye umuntu. Kanjani? Akekho umuntu odumisa omunye umuntu, umuntu athembele komunye umuntu uzomdumisa. Mina nginalokho mina. Ngoba mina since ngiyaqala umsebenzi wami umuntu engeke ngimfeatureishe mina ufitha isikwelo amagobane ngoba ngaqala naye umsebenzi ngiwenza. Omunye udivorce kwi-underground ngoba ucula i-afro pop yabo. So mina umsebenzi engiwenzayo le EP le ephumile enengoma ethe duze trender njengamanje angifeatureishe umuntu. So ngiyakholelwa ekutheni mina wena umsebenzi wakho mawukholelwa kuwona ukwazi ukwenza ngendlela wena oculiseka ngayo abantu bayakwazi ukujabulela njengami nje bashaya ikhanda nje. Yabo. Okay, so ngekafani yami. Bona ngisho ngifunda iBhayibheli angeke ngibashaya ikhanda eBhayibhelini. Ngisho ngifunda wonke ama-newspaper. Right, asikho lapho. Muphi umculi mhlambe umculi kaMaskandi, umculi we-hip hop, umculi we-gospel, umculi we-R&B, umculi we-porn, welo kunjani wazo zonke lezi ezinye izinto. So muphi umculi ofisa ukusebenza naye? Ngifisa ukusebenza lo kuMaskandi. Ngasebenza nobani. Kodwa makuthiwa ngaphandle kwaMaskandi ukuthi mhlawumbe umculi ongasebenza naye zikhona insizwa nami engeke ngithi mangilalela umculo wazo ngizwe ukuthi ngiyavuseleleka khona ubhuti lapha uhlonishwa kakhulu usijava usijava kuzoba mhlambe uBig Zulu khona umfowethu lo Thuba oBriqwana abanye bafowethu abothi uza umculo abawenzayo kuzoba uDubai indaba seDubai uthi ngoku indaba seDubai mfowethu uthiwa umlindo esethi yena uyawuyeka umculo ngoba manje uDubai indaba seDubai uDubai unekhono kakhulu kule nto ayenzayo thina siyakholelwa kuyona siyawuthanda umculo wakho uqhamukene noshuni uthe ukuhluka sawuthanda yabo. So mangase kuthiwa mhlawumbe umuntu kanje ku-industry uyaphuma singabe siluze umnukhana ongajwayelekile omnandi. So uthini ngezindlela ngoba ngizwile ubalo sijava ngithi usijava ile inhlalasuthi ngizwile ubalo sijava oBriqwana uBig Zulu indaba seDubai. I-message yakho ithini kulabantu awubatshele nje i-message yakho ithini kubo? Umsebenzi wabo muhle kakhulu siyawuthanda nathi ngoba sinezifiso ukuthi egcineni mhlambe siyafisa ukuthi sigcine sisebenzile nabo ukuhamba kwesikhathi ingoba umsebenzi wabo siyakholelwa kakhulu kuwona. Yabo siyakholelwa kakhulu osijava abantu engibalalela ngifunda isikole. Ngifunda isikole ngoba mangibala ngiphume ngo-2017 isikole. So abantu besibalalela kakhulu nje abantu besibalalela kakhulu nabo Big Zulu. uBig Zulu mhlawumbe abanye sebeqale ukumjwayela manje kakhulu ngoba sisebenzise ngilima ngingane. Kodwa mina benginomlala dala kakhulu. Esasacela uBig Zulu eshaya nesihluthi esikhulu ngiyakhumbula. Yahamba no Dankeni. So umbuzo wami mfowethu mhlawumbe umbuzo wami uzoba mningi kodwa ungadina mfowethu. Usho ukuthi abantu ofisa ukwahlahla kushuthi wena umculo uthandayo. Uthanda lo mculo we-hip hop o-afro pop kanje? Ngiyawuthanda kakhulu kodwa ngeke ngizomqhathanisa noMaskandi. uMaskandi iyona into engiyazi iyona into engikhule ngayo. So wona afro pop no hip hop ngiyayithanda kakhulu because nami indlela abayenza ngawo bona osijava mawuthababheka bayenza ibe yisinto. Bayenze na ngisho ukuthi uliphethe uma uBig Zulu na ukubona ngisho ngiyizwe lezi ingoma lezi kodwa ngamkhathela impela. Usho ukuthi ngezindlela ikhona yini insizwa mfowethu ngapha ko hip hop oyibonayo ukuthi le impela nje mawathiwa siyaqonda namgangeleni ingangimisa kabi? Hayi bakhona uthi phela usijava umuntu ophansi mombulo umuntu ophansi kodwa umuntu ophansi hleze inkinga ngiyabaza abantu abathulayo bayinkinga ngempela mayese kushayela kuthi uyena umsukeli uyena umsukeli usukela uyena uyahleze ayithulele. Uthini mfowethu ngojava
njengoba fashion usijave phansi uthini wena mina ngiyadwa ngaze ngimuze usijave esukela umuntu uBig Zulu angaze ngemuzwa esukela umuntu ngoku-understand kwami bona ngathi angazi ukuthi ubani wasukela omunye umthandeni noma uyena uBig Zulu kodwa ke yabona nto uthini wena ngeke size siphawule kakhulu ngawo umthandeni noBig Zulu ngoba sazi kwakade kwenzani kodwa ke zona insizwa leziya mawubheka engenalo chuzo abantu ngisho ukuthi bakhuliswe kahle ngoba ngisho ukhuluma nje nabantu abanenhlonipho kahle so into eshows Skhenqe mfowethu cha ukhuluma iqiniso mfowethu so nazi indlela ukuthi ngapha uMaskandi ayikho yini inhlonipho cha ikhona inhlonipho kuMaskandi mfowethu ikhona inhlonipho kuMaskandi ukuthi phela abantu sikhuzwe ngendlela engafani ukuthi nasemndenini yethu futhi asiphuma khona akufani uMaskandi umculo wensizwa kahle ehamba imigangela eyilusayo ezalusa impela so umculo wakhona nalomculo uDushjava ngeke uzufana angeke uzufana so into ezenzeka la emgangeleni nento ezenzeka ngapha ayifani yabona so kanjalo okay so mfowethu ngeke ngiphuma kancane ukuthi mina umuntu ofuna uunderstand yabo ngicabanga ukuthi abaningi bazozuza ngalento eyibuzayo mfowethu ukhuzani khiphini mfowethu ukhuzani nekhipha mfowethu ukhuzani akekho umuntu ongazi ukuthi ukhuzani itrain endala yebo lonto le ebhidliza kwasani engakhethi ukuthi noma khona ujantshi noma awukho kodwa siyahamba nje kuphela kunensizwa lapha uthini ngempi kaKhuzani nomacingwane nakho uKhuzani eveza ama voice note njengamanje mina uphungane nje ngizokhipha iEP yami ngo5 ngibandezelwe ukuthi angwathola ama voice note womuntu engingathi egadla wena uthini ngenkosi yama voice note eKhuzani ngempi yabo babili uMizwe noKhuzani uthini ngalabantu mina nje ukukhuluma iqiniso uKhuzani ubhuti engihlonipha kakhulu ngiyamhlonipha kakhulu owangakitho senkandla nongizwe wangasenkandla umacingwane futhi ngamagala lakhe onke siyamhlonipha kakhulu so manje okwenza kala phakathi kwabo mhlambe amnayo understanding yakhe angikwazi yabo ngizwe sekuthiwa nayi voice note nayingomeni ethile sijabulele bona ukuthi nayi ngoma culiwe abuye ungizwa phendula ngendlela aphendula ngayo baphendula abaphendulayo sijabulela lokho kuphela thina ngoba bengaphambili kwethu uKhuzani sibuka zonke izinto abazenzayo sifise nathi ngelinye ilanga sifike ezingeni yabo mhlawumbe ngathi ngiyakubeka wena njengamanje phakathi kaKhuzani nongizwe ungalamula uthini mhlawumbe wena ngoba phela lempi yayibona la kulwa khona inkuzo okuhlana khona inkuzo kulingana ingonya amakhonyana mina khona izinto engeke ngiyibuke ezilapha uyibona ukuthi inhle lempi le lo ngathi ungaqala uyojika le ungayilamula ujika angisho ukuthi ayikhala kodwa khona into ukuthi uyibuka ipothi mayibuka kube sengathi ungahamba uyojika yabo ujike uyibuka so ezinye izinto ezikhona la endibeni kuMaskandi angeke sithi siyangena kuzona mhlambe usibeka imbono kizo kukhona eziye nawe ukuthi wayibona uyibona hayi le ngathi udlula ngibuye iphinde ngidlule ngiyibuke nje okahle lempi yabo uqonda ukuthi engathi ungayikekelezela ungasheshi uye khona engathi ungalokhu uyitrayile nje ubuka nomdlalo abawudlalayo angicabanga nokusondela kuyona right ngiyibuka ngihambane ngapha manje mfowethu njengoba lapha siphile emhlabeni nomculo kaMaskandi uMaskandi siyazi ukuthi insizwa ayikho insizwa angakazi ithole induku ekhanda yebo lonto le noma isikhwili mhlawumbe mfowethu wena ngolunye usuku sewake mhlambe wazibona uqondene nomuntu uthiwa njengamanje uyamdala njengoba uKhuzani elokunja no uKhuzani enawo yabona enabantu abaningi abhekane nabo yebo lonto insizwa ayezandla so wena uyeke yini uyibone wena uqondene nomfana phela nje kukubi ayi mina ukhuluma nje iqiniso impi yomlomo angiyithandi angiyithandi impi yomlomo ngoba kwesi isikhathi omunye umuntu kuyagcinedla ethatha into ezoba personal kakhulu kuwena yabo so impi yomlomo angiyithandi mina ngoba ngisho ngithi kungamele kuhlangane ukukhulunywe njengamanje ukuthi ndoda ukuze kube kanje ubani osukela omunye kwenzakalini
ingakhulunywa nje igoqe lapho uma uthi khona la kufuna idlulele khona ukuze iphele. Yini wena wacula i-hip hop noma ipiano ngoba manje uMaskandi usudume kakhulu ngama voice note ngokudala phana. Yabo nje ukhuluma iqiniso mina ngiyona insizwa. Okay. Ngisewumfana. Okay. Ngizobeka kanjalo. So lo kahle le yokukhuluma inabantu baye ebasebenzelayo. Yabo mina ayikazi ngisebenzele. Since nje ngiqala ukucula ayikho ingoma la ukuthiwa ngangakadla khona mhlambe ikwaduma abantu bajabula ukuthi hayi nangu Skhenqe eshawa ubani. Mina ngicula ingoma esiphethe nomyalezo ifike ingene kubantu isebenze. So wena ahlahle ngezinye indlela uzama ukuthi phela mina ngesikhathi ngikhule ngicabanga ngaphambili kwengathi yeah. Lesikhathi ngikhula bengazithanda abakhuluma kakhulu ngo-aunt no squeeze. So usho ukhuzana ngoba lapha ngangaka nalabantu u-auntie u-auntie ukhuzana ngoba impela ngeke ngachaza okhuzana ukuthi sibahlonipha kakhulu abaphambi kwethu esibukela kubona ezinye zezinto yabo. So ngeke kube namagama mhlambe ngiwabhekisa kubona ukuthi hayi nje. Okay webhuda besike la ingoma zakho mfowethu. Yeah mfowethu. Njobe uthe ukhiphe i-EP yengoma ezo2. Yeah. Mhlambe okulandelayo singayilindela i-album noma usazoqhubeka ngawo ama-PE ngoba since uqalile angikaze ngibone ukhuluma nge-album. Yeah futhi i-album ngeke ngayenza eqaleni. Ngeke ngayenza what yeah ayenza abantu bama-2. Yes. Kwase kuzoba ile EP. Yeah, kube kakhulu. Soba ile EP. Yeah, But EP ngizi. Okay, mana webhuda ngibuze la mfowethu. Manje boza kwethu. ngibuze la weSkhenqe. Yeah mfowethu. Kulezi ngoma lezi osuke waba nazo. Unayo ingoma ehawu. Ikhona ingoma lapha ku-album ye-social yami engikhipha ngiyodlula. Khona ingoma lapha ethi wehlule. Ethi ngiyamiya kule nkani. Yeah. Uhlule bemkhuza abakwabo. So ingoma akube ingoma ehawu leyo abantu bayijabulela kakhulu futhi. So ingoma ehawu ngeke ngayenza. Kahle kusho ukuthi wena ubest kakhulu ngapha kwezothando. Yeke indaba ye-PE wena mhlambe ubest kakhulu ngapha kwezothando. Yeah ngathini ingoma zothando izona ingoma engena kalula kubantu izona ingoma futhi isikhathi esiningi siphilela uthando. Okay. Siphilela uthando yonke into esiyiphilela impela le. Mara uyabukela yini kakhulu kumuntu encane? Yeah encane kulapho ngiyawuthanda kakhulu. Okay. Ngiyawuthanda ngiyawulandela futhi. Njengoba abantu wona uyathanda kakhulu umculo wakhe. So noma ngeke ngithi ngiyabukela kuyena. Noma ngeke ngisho ukuthi ngiyabukela kuyena kodwa umculo wakhe umculo enguthandayo engulalela kakhulu. Okay. Ngiyakuzwa mfowethu. No. Ngicabanga ukuthi njengamanje lokho kade ngifuna ukwazi ngawe mfowethu. Kuzwakele kakhulu. Manje mfowethu njengoba namhlanje ufikelana ufakele idlozi lakho lifakile. Ngicabanga uma ngithatha ukubheka lento ngiyizuma. Akulona ugodo lolu. Hayi akulona ugodo lolu. Manje thatha ukubheka mfowethu ngiyabona ukuthi cha lento ingena ngapha kubazalwana. Ngapha kontshele komjosi. Eqinisweni uPremont ngiyawufaka. Ngiyawufaka uPremont. Kodwa kahle ngumuntu ngisuku awujwayela. Ngihlala khona nabazali zona lesikhathi esiningi. Ba abantu nami umuntu okholwayo yabo kodwa yabo. So mina uformal yonke engikholwa kuyona. Ngiyawuthanda nje uformal ugodwa uPremont ngiyawufaka. Kuzoba yamabhluku aformal ekhaya ngiyawafaka impela. Wena uma ungasungibuka kahle ngidlula ungane kwesikhathi ngathi umzali wakhe. Impela futhi akunabe ngibona nje umuntu okhona. Kodwa mfowethu ngicabanga ukuthi njengamanje sesizoyivala abantu mangabe bekufuna njengoba sike sakhuluma ngokuqashwa mangabantu ukuthi abakufuna utholakala kuziphi inkundla zokuxhumana mhlawumbe inkundla zokuxhumana ngiyathola ku Facebook uSkhenqe-uNavigator. Okay. Okay. uSkhenqe-uNavigator nje uyangithola ku Facebook bese kuzothi inamba engithola la kuyona ethi 0633 1671 66. Yeah. Bese kuthi ku-TikTok @Skhenqe not @Skhenqe lapho yini bayibiza ngani lento le
Angazi ukubiza ngani kodwa khona lokho. Khona lokho. Yona link ukuthi ungithole ku TikTok @Skhenqe. U-@ wakho u-18 noma lo @ ongathi u-A. Lo ongathi lo wama-Gmail bathiwa. Oh yeah. Okay. Yeah. Ebese uthi ku-Instagram uyatholala kubiyela Skhenqe. Oh, biyela Skhenqe. Biyela Skhenqe. Usayiphendula. Ngathi uyayiswaya kanje. Okay. Mana njengoba wasekandla ngasekhaya. Kunelinye ijongo lapha othi uquality wabiyela. Oh yeah. Hayi quantity, quality. Yabona nto le. Unemali eningi ngomfolona. Yeah, ubona into zami. Isigwini impela nje walawo lunje. Wasuma ngaphazama. Yeah. Uhlobene naye. No quality si hlangane nje naye ukuthi ubiyela. Ubiyela. Thina sinenye into abiyela. Yeah, kabiyela mina mangibona umuntu wabiyela ngisuke ngibona umfowethu umuntu wasekhaya wegazi ngisuke ngibona umfowethu kufanele siyigazi kodwa thina kabiyela sike sikwenze kudlulele thina sike sikwenze kudlulele kabiyela sikhonzena kakhulu sikhonzena kakhulu noma ngingeke iqhathanise nezinye izibongo kodwa sengeke ngibukele ukuthi sikhonzena kakhulu uma uhlangana nomuntu wabiyela nawe ungabiyela phela ngeke kwenze uba uyena wakabiyela so oba siyabantu bakabiyela ke abantu abanokukhonzana ongenye indlela mina ngiyahlangana nomuntu wabiyela ngizwe nje umuntu nginokumkhona ngingazi ukuthi wakabiyela mase ngitshela ukuthi wakabiyela ebese ngithi angivele ngabona yebo ngizwa nasegazini ukuthi so quality ngahlangana naye sengazi ukuthi wakabiyela kodwa nje sakhonzana kakhulu wangikhonza nje kakhulu nami ukuthi bengivele ngikhonzile lapho phela wakabiyela so sazwana kakhulu kanjalo umuntu esizwanayo awungitshela impolo lapha njengoba sengithanda ukuba deep impela nje yabona manje ngiyaqhilaza impela ngo 3 seconds right ngifuna ukwazi mfowethu lapho ukuthi kwazobudlelwano lapha nami umuntu wesilisa wabiyela nami umuntu wesifazane lapha singamazi wasibani uthanda umuntu onjani mhlawumbe mawutha nami umaqondana atholakala lapha ungathanda ukudlelana nomuntu onjani la khuluma iqiniso ngithanda umuntu wesimame mina ozongi-understand. Okay, understand that. Ozongi-understand nje kutheni uma ngifika naye la endlini singena naye la endlini athi uyafika kunomgodi phansi phezulu sinembhoda akukho kunamakhapha athi uhleli phe umpethe mngeni ikundane la jike la aviki ngithanda umuntu ozo-understand impilo engiyiphila ukuthi uma ukuthi ungifice ngihlala emkhukhwini angihlala emkhukhwini kube ukuthi siyabambisana siyashintsha impilo yabo kodwa kungabe umuntu ozofika ngoba mhlawumbe ethi ubona impilo ngathi ngiphila impilo engcono ngoba phela iqiniso kwesikhathi omunye umuntu kweza ingoma yakhe la emsakazweni ebese ethi hawu sibantwana yabo so mase efika kuwena afika kodwa umuntu angaphinda kuwo yabo uthi manje ngikhuluma indaba ukuthi ukhuluma ukuthi hayi sihlangane samuwele afuna somese akutshela ukuthi ngiyalisabi igundane sikhulele emakhaya kunamagundane kunamaphela uyabo impilo besiphila nje impilo yabo so mina lokho enginakho ngisebenzele ekutheni ngikuthuthukise kodwa umuntu ongakwazi ukubambisana nami kumanje uyena umuntu mhlawumbe nangenyila ngaseni right engingakwazi ukuthi ngithi okay njengamanje lo muntu angimshiyi ngoba impilo yami ngiyiqale naye ngaze ngaright usho ngezindlela uzama ukuthi wena umuntu ongayiveza manje ukuthi umfazi ubufazi bakhe kuphelele uNtombi bakhe uyazazi ukuthi ufunana emntwini wesilisa manje uphila naye lo muntu uyena sokubona uvuka naye kusasa noma ukuthi usuphumelele kunjalo umuntu njengamanje ozomukela isimo sami ukuthi mina impilo engiyiphilayo kanje uyena umuntu enginendlela naye yaphambili angidingi ukuthi mina umuntu wesimame mhlawumbe angibonisa uthando uma ekhombisa ukuthi le impilo engiyiphilayo yena uhappy ngayo ungithanda kunjalo manje uSkhhenqe ngelanga kodwa singawonke awusuka madoda la wafuna khona uJesu right kusho ukuthi ngezindlela umfowabiyela ngelilanga sizombona yini eshada mhlawumbe efake izimhlophe njengosomizi akuzokwenzeka njengonkulunkulu bese usomizi kanjalo okay kusho ngezindlela umfowabiyela sizombona eshada ngiyela emshadweni
nomuntu esimame. Somiza ngimazi mina. Mawuphila Ayamani, akuzokwenzeka. Isifiso sami lokuthi egcineni ngishade. Ngoba nami hayi ukuthi nje amaye mhlawumbe ngisingela kunanto. Okay. Yeah. Isoka lento vele isonke lento. Yeah. Yenze ukuthi kube khona lokuxabanisa. Yeah. Leyo uqhuna nje usuke ibe deep kakhulu. Usuke ifuna umoya wakho. So ayidaba kanjalo bafowethu. Isifiso sami nami ukuthi umuzi wakithi. Okay. Kungena umuntu wesimame azoba yilunga lomndeni ngenxa yakho. So mfowethu kahle lolu hlelo sesibona. Yeah. Lolu hlelo ngicela bafowethu lapha ekhaya nitholile inamba kaSkhenqe. USkhenqe uyafisa ukuqasha bafowethu uyaqasheka uSkhenqe. Ngicabanga kuyabiza kakhulu mfowethu mawuthe. Hayi sithi nje siyaxoxa. Uyayibona into leyo ukuze siyakhulumisana. Uyiphalish ngini bephalish. Uyayibona into abakabiyela bafowethu abantu bayabasaba njengoba uquality esikhuphula ngake isibongo sakabiyela ngokuthi yena abantu bayabiyela banemali abantu bayabiyela bacela lutho. Kungizithi nithaza zabela vele. Thina simoxho somvudlane. Simomgazi. Okay. Ngoba mawulandela kahle isibongo sakabiyela ukuthi untshangase benobiyela into eyodwa. Oh, okay. Untshangase nobiyela into eyodwa. So nje thina siyibo untshangase simomgazi simomvudlane simoxho. Oh. Okay, bafowethu siyabonga kakhulu nje ngoba uthini kahle thina njengoba sihlezi lapha lento esiyenza lapha yokukhuphula amaciko wethu eSouth Africa. Nawe uma ngabe ukhiphile ungeza futhi sazohlangana nawe noma ngabe kunento ofuna ukudlulisa ababukeli nabo bakhona lapha emakhaya babukela njengamanje. So into uthini ngalolu hlelo wena usizwe njani? Uhlelo abantu support kakhulu abalweseke. Yeah. Luzokhulisa thina siyamaciko. Yeah. Luzokhulisa uMaskandi. Yeah. Nizokhulisa futhi ngoba mhlawumbe nana nifisa ukuthi ngigcine nenza nabaculi bamaskandi. Yeah. So iloko nje ukuthena uhlelayo. Okay. Siyasupport kakhulu siyalesela. Uthini mhlawumbe okay angidlule lapha sifuna ukadla kakhulu. So mfowethu uthini wena amazwi akho okugcina mhlawumbe kubabukela manje? Bafowethu sikhona inamba ngaphunga lenje. Ngisho nje inamba ngaphunga lenje. I am inamba yase office. Phela inamba yase office obvious iwolo number le. Bafowethu kubafowethu abasafika indiweni zomculo kaMaskandi sikhona sizozama ngonke amandla ukuthi sibakhuphule nabo bekwazi ukuthi befinyelela kumele befinyelele khona. Abanezifiso zokuthi befinyelela kumele befinyelele khona. Hayi bona bodwa njalo abantu abafuna abasafike emculweni kaMaskandi nabadumile mhlawumbe mabefuna ukuthi banyule yabona into mabefisa ukuthi bakhuphule abaculi bakithi baSouth Africa noma ucula ini esilongo umculi noma ucula yabo nje noma wathi ucula inhlamba esilongo umculi nje waSouth Africa noma waseAfrica uyayibona into mfowethu Skhenqe umbuzo ogcina nginawo nazi isizwe siyavukelana bona lento okuthiwa lokhu njani impi yase-Ukraine neRussia kunempi lento le kuthiwa idudula nani uthini ngalezo zimpi wena amazwe ehlolo ngoba masithatha ukubheka i-Ukraine neRussia zithelelene njengamanje idudula iqosha lamazwe aseduze neSouth Africa uthini wena ngalezo? Ngifuna mhlambe ukuthini ngalezo nkulumo especially mawufaka lezo dudula. Umuntu mayezongena ngalaka benepimit imithi amaphoyisa emangaka kade sizaneno nje indleleni la amaphoyisa so angiboni ukuthi khona into ozoba ngaphakathi implementing na amaphoyisa emangaka. So bafowethu ngicabanga ukuthi manje niphendulekile nonke konke sikufuna kuSkhenqe siyakuthola nje abafowethu ama number kaSkhenqe nawo avela lapha escreenini yonke into enifunayo ngicabanga ukuthi nizoyithola ngoSkhenqe sophinda futhi sihlale naye uSkhenqe. So nje manje bafowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise mfowethu uthina ufanele sababukela ugcina ngithi nje bafowethu nina enisesekayo siyabonga kakhulu siyafisa ukuthi nani ngokwegaba zempilo ningagcini ukuthi nithuthukisa mina ngumculi uthenga umsebenzi wami but ngifisela nani ukuthi nawe wena lapha ekhaya la ukhona ngokwempilo yakho ukhule njalo. So nje bafisa siyanithanda kakhulu ngaphandle kwenu asinayinqubekela phambili. wevuka bena kwawuzibonga zilesi
abantu abaningi bathi wena wangaphandle wena kahle kahle bathi waseZimbabwe lesibongo sithi benya kahle ngibenya makwenze cha mara webhuti ngizokubekela nje ngalesibongo mfowethu yeah nami ngikhule kuzove ngizalwa kuso wakabela okay mangabe ngizwa ngomlando wakhona yeah baye bethi sidabuka emabomfeni kangubani ngoba phela kangubani nesiba nqunqumuni thina siyawucaba okay wahamba saze sezwa ukuthi ngathi sidabuka eMsinga okay mina ngisenkandla yeah ngisenkandla esigodini sakadolwane so waphona ke ekhaya isibongo sakithi asandile kakhulu mfowethu angifuni uqamba mangasandile kakhulu yeah lapho nalapho njalo ngakithi mangicabanga nje mhlambe u4 5 ngizakhona kodwa ke abasho abadala baye bethi isemsinga yeah nathi sikazi sithole kithi ukuthi uyobona ngakhona ukuthi ngempela into lekhuluma ngabe iqiniso cha bafowethu mina ke ngophungale nje bafowethu ngisho ngithi bafowethu siyathanda kakhulu uNkulunkulu anibusise siyavanelisa uNkulunkulu anibusise sharp nimikela isithunzi nje waba isibongo ha usimelane lona udlo